Sanibona nonke bathandi bohlelo wa-KZN-TV silapha ngendabuko uProfessor uMnguni isehlula amanye umthandi wabantu. Ngiyabingelela ngithi namhlanje ake sixoxe indaba enkulu yokugeza. Bayakhumbula kabanye besinabo ngesonto elidlule siveza nje ukugezela umuntu ekhaya. Umehluko wokugezela umuntu ekhaya nokugezela umuntu emfuleni mningi. Kuyenzeka ukuthi umuntu unesilwane esiyingozi esiphila kuyena emzimbeni ongaba ukuthi uma sikhishwa singangena komunye umuntu, uma sikhishwa singabamba omunye umuntu sibe yibhadi bese kubonakala ukuthi angakazakwazi ukugezela ekhaya, kufanele laphume lo muntu lowo ayogezelwa emfuleni. Namhlanje sizochaza indaba enkulu ukuthi ukugezela emfuleni ke kuyasiza ngoba kwenza ukuthi leyo nkinga leyo osuku ubhekene nayo ikwazi ukuthi ma iphuma kuwe ingene emanzini ingakwazi emanzini ukuphila. Ngaleyo ndlela leyo ukugezela emanzini ke kusiza ngento eziningi. Uma umuntu eshonelwe nomuntu waphuphunyelwa isisu noma washwelwa wangagezwa, lo muntu lowo uma kuthiwa into zakhe ayisahambi kahle asikwazi ukumgezela ekhaya. Kubiza lo muntu lowo ezogezelwa emfuleni ohambayo ngoba ukugeza kwakhe kuchaza izinto eziningi ukuthi akanayo inhlanhla unebhadi kodwa kunokufa phakathi, kunokufelwa phakathi. So ke amanzi ahambayo namanzi edamu asiza kanjalo. Kuzoba ukugeza kokuzomiselelwa ngokwenhlanhla yamanzi, ngokwenkosazana yamanzi la kunedlozi okuthiwa inzunza. Khona umuntu ongalungelwa lutho uthiwa wathwasa waqeda ukuthwasa kodwa kulungi, kanti unedlozi okuthiwa inzunza, idlozi lasemanzini. Kokunye kuthola ukuthi akanayo ngisho inzunza ke unalento okuthiwa inkosazana yamanzi, lo mlungu oba umlungu ngenhla abe ufishi ngezansi, bahlukeneke. Oba umuntu ngenhla kube ufishi ngezansi kusuke kuyinkosazana yomfula, kodwa mayise inkosazana yasolwandle uba mhlophe abe umlungu ngenhla ngezansi abe ufishi. Lo muntu lowo ke siyakwazi ukuthi sikwakhele isimiselelo sokuthi nje ucele kuye makuthiwa akusalungi lutho, suhambile izinyanga wabahamba abathandazi akusalungi lutho, siyakuthatha sikuletha emfuleni uzocela kulo fishi kule nkosazana yamanzi okuyona noma ucele kuyo into zakho, ikunikeze ingcebo, ikunikeze yonke into osukuyifuna. Kodwa mawugeza ngokwezimo zokushonela noma izimo zemoya engaba ingozi ukuthathela nomunye, uyakwazi ukuletha la. Akusikhona kodwa ukugeza emfuleni, nasolwandle umuntu uyahanjiswa enakhona eyogezwa. Kuneyimiselo, kuneyisekelo zakhona. And awukwazi ukuze emfuleni uzogeza nje kungekho muthi, ufana nomuntu ozoyibhudela. Ukuza emfuleni uzogeza kunemithi yakhona esuke izosetshenziswa ukuze ukugeza kwakho kube impumelelo. Ngizochaza lokho nje namhlanje isizwe sonke silalele, abantu benkosi belalele ukuthi njengoba selapha sibaningi siyalapha kodwa indlela zokwelapha azifani. Yiko kuthiwa umbi wandawonye nangendlela futhi sithaka ngayo ayifani, sithaka ngenye indlela. Ngiyacela ukusho ukuthi mawuzela kumina kamthando wabantu uzothola izinto ezihlukahlukene. Indlela engikulapha ngayo ngizokulapha ngendlela yokuthi wena unankingani bese ngihambisana nenkinga yakho. Awubambeke la ubone nginikela ke manje ngikhuluma nenkosazana yamanzi. Awu siyakhuleka nkosazana yomfula, siyakhuleka ntombi engenasici, siyakhuleka ntombi engakholwa umuntu. Namhlanje na ngizothandaza lapha kuwe nkosazana, wena ophethe izimali, wena ophethe inhlanhla. Ngizokhuleka kuwena bethe ngizokhuleka kuwena fasone empandla. Ngizocela namhlanje lapha emfuleni ukuthi ake kubuye amandla, ake kubuye inhlanhla. Zonke izidalwa ngizoyinikelela ezasekhaya komama nezakithi ukuthi ihlangane lapha phezulu kwakho uziqoqe ngoba abantu abadala sebedinga wena
namhlanje na ukuthi ubaqoqe benze lento engiyifisayo nalento ethandwa umuntu. Ngiyanikela inyanyeni zonke, ngiyanikela emadlozini onke ukuthi awahlangane namhlanje ahlale emanzini angenasici. Ngizokhuleka ngiyacela ukuthi akube kuhle yonke into ihambe ngendlela enhle engifisa ngayo. Kulomfula ngigeza abantu, kulomfula ngilulamisa abantu abaneyinkinga nabaxakekile bangena lapha bephila ngoba basuke sebenze kuwe. Namhlanje ngizonikela ngizokela umhlaba ukuthi ikhona imfihlo eyenza ukuthi ngichumane nawe Nkosazana yamanzi. Lo mfula umfula wakho nami sobabili. Manje mangize lapha ngizokhuluma nawe ukuthi akube njengoba kwakunjalo, akube kuhle njalo, akhanye eqaleni kuze kube phakathi. Ukuthi wonke umuntu ongena kulamanzi oza ngesandla sami alungelwe izinto. Mangimfakile noma ngimngenisile bese kuyakhanya, ngiyazi ukuthi awuzwani nalo igazi, ngiyazi ukuthi awuzwani nayo into ethinta umphefumulo, kodwa abantu benhlanhla, abantu bengceba, abantu bezimali luyenzeka umangaliso. Abantu abanezimpi, abantu abanezinkinga, abantu abanamacala, abantu abafuna udumo, nabantu abafuna amandla, meke bangena kulomfula bayakhona ke ukuthi bancedeke, bayakhona futhi ukuthi basizakale. Ngizocela Nkosazana yamanzi ukuthi ake namhlanje ngekuthula imoya, izwe liyabhingizela, izwe liyafa. Ake nivuke madoda nithulise yonke lento. Ngizosho njalo nje ngamandla ami nani ukuthi hayi izwe lingathula manithande. Ake lithule manje izwe, isimo sibuyele esimeni, liphile. Kodwa bonke abantu engizofika nabo nengibalethayo abafuna inhlanhla bazokwazi ukuthi ke bayithole. Njengoba kade ngichaza, njengoba athi ngikhuluma lapha, bengikhulumela khona ukusho ukuthi emanzini awumali ungene nje. Amanzi anenkosi yakhona. Abanye emanzini basuke benenyoka ekwazi ukwenza izimangaliso esuke ilethwa abantu. Amandla ke lawo amancane. Kodwa thina ngoba sinamandla amakhulu siyakwazi ukukhipha le nkosazana ikhulumisane nawe ukuthi yini oyifunayo, ufuna kwenzakaleni, kwenzeke lento osuke uyifuna. Ngiyacela ukusho ukuthi bonke abantu abadinga usizo lapha kimi umthando wabantu isehlula amanye amadoda abakhululeke, ngikhona ndawo zonke, ngiyatholakala la. Umuthi wami lo ongahamba uliqeda izwe ngeke uze uthole ndawo. Lo muthi lo mawuphuza uyawutshela into oyifunayo, uchitha phansi, ukhulume nabasekhaya komama, uchithe phansi, ukhulume nabakini, bese usho into oyifunayo, ukusho kanye lokho. Imbiza yami ke akekho nayo jikelele, imina engiyiphethe kuphela ngoba yenza ihlukile indlela esetshenziswa ngayo. Number 2, abangifunayo ngiyatholakala eNanda eMawoti. Wehla estopini eMaromini, umuzi kaBaba uMnguni, ukhuphuke ngomgwaqo uze ufike phezulu eposini uzobona umuzi kaBaba uMnguni. Ngitholakala khona njalo eNanda eMawoti. Bese ngiphinda ngisho ngithi Witbank eMalahleni ngizobe ngikhona ngomhla ka4 ngomhla ka5. Witbank eMalahleni mhla ka4 nomhla ka5 eTasbert Park ngizobe ngilapho ngisebenzela khona 4 and 5. Esoweto eMidlands ngizobe ngikhona ngomhla ka6 7 8. 6 7 8 ngisesoweto eMidlands Nkosi Street ngizobe ngilapho. Ungalenzi ke iphutha, ungaphuthelwa. Abase Cape Town nansi number yase Cape Town engicela ukuthi abaxhumane nomuntu use Cape Town, hayi la eThekwini, hayi la eKZN, use Cape Town okuyena ophethe uhlelo lokuthi bonke abantu abangidingayo nabonke abafuna ukungibona bakwazi ukuthi ke baxhumane naye and then benza ama bookings ngokwindlela enjani efanelekile. Ubaba uMnguni umthandi wabantu isehlula amanye amadoda ongenzeki kubantu lapha kuMnguni kuyenzeka. Ngicela ungaphuthelwa njalo
ngalesi sikhathi sangomgqibelo uzohlala nami ubone izimangaliso engizoqhubeka ngizenza. Next week ngizobe ngikhona ngenza olunye futhi uhlelo olungakusiza nawe. uNkulunkulu anibusise nisabuka le video. Amen.